Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth, Africa the land of the Lord, Africa the land of hope. Izwekazi lethemba. Nalapho nginaqhuthe khona kuyasa. Sise Africa, sise South Africa, sikwaZulu. Kumkhanya kude district umasipala uMtuba ngithi sewa 3 sisenqopheni noma sikwaKweliza semzini wakwaNhleko uN2 nje la eceleni kwami uN2 ke uqhamuka ngapha ngothatha eCape Town uzobeka eMelo noma ususe eMelo uzobeka eCape Town iwona uN2 kusewona sama kodwa olubuhlungu kakhulu ajwayeleki luyenzeka lona la sikhona sizokhuluma ngesikhathi enje sivamise ukukhuluma ngokuthi izingane ziphasile ngoba into esikhuluma ino education matric uphasile kuyaphithizela thengo stationery thengo uniform abanye bafuna izikole sekulate abanye babe applyile bathathiwe abanye bathathiwe imali ayikho udaba oluningi olukhulunywa yilolo kodwa la ekhaya sikhuluma udaba oluthe ukwehluka ngoba asikhulumi ngomatric la kuthiwa khona uphasile asikhulumi khona ngomatric kuthiwa ucommit suicide ngoba engawuphasanga umatric kodwa sikhuluma ngodaba oluthi ingane ebikade ifunda ugrade 11 ifunda ugrade 11 yaphasela ugrade 12 ifunda la eBonga ibonga ila ya school masuke ehlohluwe uthi ubheke ngaseyibayeni noma ubheke ngasenhlwathi ibonga ilapho ifunda lapho lengane udaba size ngaloke sizolithatha kabanzi soluzwa kabanzi ekhaya ukuthi kwenzekeni ube ingane bazi ufunda ugrade 11 ifanele iyofunda ugrade 12 kwathi kuba khona ubuhixihixo obulapho ingane egcina ukuthi ithatha impilo yayo dadewethu awuzisho ubani igama lami nguNokwanda wakamtshali yes yebo unokuphila usisi wami omncane oza emva kwami yes yebo kuke nje kwaba nenkinga ngendaba yama results ukuthi bathi akaveli kwisystem ka grade 12 kodwa ireport iya confirm ukuthi uphasile sasendela no class teacher wakhe wa last year yes washo ukuthi ireport iright ayifojwanga iright yes sayisendela nothisha omkhulu wa confirma naye wathi iright yes because uthisha omkhulu izolo ohlanganile naye eofisini bakhuluma ngendaba yereport yes ukuthi uphasile kodwa futhi manje akaphasanga esingazi ukuthi kwenzeke kanjani ngoba ngokucabanga kwami nangokuzwa kwami umuntu ogcina ukumbona uthisha omkhulu because babe nokungazwani nothisha omkhulu wabe sephuma esikoleni kanti sizozwa lezi indaba lento hawuthathe iyenzeka ngabo bani ekhathi uthisha omkhulu ufonile izolo efonela uma angisakhumbuli kahle isikhathi ngizoconfirm efonini yes washo ukuthi ukhulumile nomntwana kodwa babe nokungazwani yes wahamba umntwana kwayila uyilokho nje ukuthi uphumile esikoleni yes ngoba umamncane wami osehluhluwe ungifonelile asho ukuthi kusolaka kunezindaba ezithe ngamahemhem kodwa ukhona usayoconfirma ohambela ngakhona ngasesikoleni uzobe sebuka isimo bese yasho kushuthi nangempela wa confirma ekhaya ehluhluwe basomamncane bami-ke bayamlanda ke nothisha omkhulu nalapho sisi wami ebeqashe khona because bese simkhokhelile ukuthi aqashe for matric kulonyaka yes yebo isimo sithini sithi uphume esikoleni akabe ngisafika endlini la hlala khona mangizwa mina baba kuthiwa akangenanga
khona emqashweni ugumule nje ijezi waliphosa egate Yes. wahamba. Watholakala mhlawumbe endaweni ebangeni ngakanani ukusuka la hlala khona nendaweni yesigameko. Uqhelile noma ngingazi ukuthi iqhele kangakanani ngoba nami angizazi Indawo zakhona, yes. Kodwa nje kuqhelile ngingazi ukuthi kangakanani. Ukumbheka kuthatha isikhathi esingakanani ukuze bemthole. Inkinga yami anginayo isho ukuthi usuke ngobani esikoleni. Yes. Kodwa umamncane wami mangaphosisi ungifonele bengabo 3 Yes. esasho ukuthi basayo check kunendaba ekanje. Yes. Khona sayo check wa confirm ke wase wabuyela ukuthi cha ngempela kunjalo. Kusho ukuthi nasesikoleni bese bezwile ngoba uthisha omkhulu ufike noncane lapho usiswami beqashe khona sebeya kwagogo beyolanda umamncane naye ezobona ukuthi cha ngempela ingane yiyo. Kuthiwa mawuzwa usebenziseni uthatha umphefumulo wakhe intambo yini sensini. Bathi uzame ngocingo shuthu ucingo laqashuka wase enza ngothayi ngoba ubegqoke uniform. Uthe iminyaka yakhe icishe bemngakanani? Bezoba na 21 ngoNovember. Yes. November 26 kulonyaka. Mhlawumbe mawukuhlehla isimo sala ekhaya nibangaki khona la ekhaya kumama. Uma siba ku3 yimo omdala yena abe ngwesibili omncane ufunda eVian ufunda grade 7 bese eba nabatwana abawu2 abafana nami ngibe nabatwana abawu2 amantombazana. Lo hambile unabatwana ababili abafana. Owokuqala uphila ngokukhubazeka akakhulumi akahambi uhamba ngamadolo. Indlela yokunakekela lokhubazekile ithini into yakhona uyayithola ipension le kahulumeni. Okay. Bese lo munye ethola igrant le enormal. Yes. Yebo. Insiza zokuthi akwazi mhlambe uhamba noma ahlale ikhona into esa wheelchair inqola ithini into. Ikhona inqola i-wheelchair nayo ikhona kodwa isaphelelwe amarabha amasonda isahambi. Bese kuba nensimbi akama ngayo afunda ngayo ukuhamba. Emsupportayo. Yebo. Okay. La makhulunywa indaba ukuthi ngoba mase kunje sekufuneka manje kuyofihlwa isupport ithini into. Bekusazohlangana baba hlangane nje imndeni. Yes. Ngoba uma uyile izolo kwagogo ehluhluwe kodwa ke akukho okukhulunyiwe ngoba bengekho vele kahle namanje akakabi right kodwa nje besilungiselela ukuthi abuyele khona kwagogo ehluhluwe because thina sibelonga kwagogo. Yes. Yebo. Amandla akhona amandla awekho kunjani isimo la ekhaya. Isimo baba asihle uma kwaphela umsebenzi ngeCovid. Lokho kwaphela lapho umsebenzi ngeCovid. Ekhaya yikho sebenzayo. Isibonelelo sikahulumeni kuphela sisebenza la ekhaya. Yebo, seyingane nje. Seyingane. Yebo. Africa my continent. Africa my home. Africa the land of our ancestors. Udaba seyithebeni mayisiwile ingeyomphakathi mayisahamba isuke ingiyalo umndeni kodwa mayisilele phansi isuke singeyomphakathi nanti udaba olwethu sonke nanti udaba asilibambe sonke cabanga ukuthi into yokuqala nje efuna ukuthi siyibambe indaba ukuthi ke sisuka kanjani la ukuthi ikwazi ingane iyobekwa endaweni yayo ehloniphekile ngoba niyeza ukuthi abathatha intweni abanalutho yilokho nathi sizele khona yilokho ukuze sikwazi ukuthi siphume siyonxenxa siyocela noma ubani ongakwazi ukuthi abamisane nathi kulolu daba la ekhaya. Uyabona nje into sazokwenzeka sazofika abantu nje bezobhonga emswaneni akho lutho. So ithini ke inkulumo ithi
wena umakhelwane awuyena umakhelwane uyihlobo into okufuna uqala uyibheke singabheki usuku olukhulu lomncwabo ake sibheke nje ukuthi uyakwazi ukuletha ibhakede lamakhekhe ibhakede lamakoni nje ibhakede nje uyakwazi ukufika namahewu uyakwazi ukufika noshukela uyakwazi ngoba abantu mabefika kufanele ukuthi befike bebhonge emswaneni bese benzelwe itiye ngabe benzelwa noma ujuice noma yini thenga nje noma ioros noma yini sifike lapha siphethe lokho kuzosilekelela kakhulu ukwenzela ukuthi ke nabo bezizwe beyingxenye yomndeni wase South Africa wesigodi esifudumele yilokho okwamanje ngisacela ukuthi asifike siphethe noma yini. Number 2 bese ukuthi ke abanamandla noma ngaba unawo futhi amandla ubeke lokho ongakubeka phezulu kwetafula sikwazi ukuthi ke ingane siyibeke ngendlela ehloniphekile.